sonke bazalwane. Ake sithathe lesibusiso. Ayekho uJesu. Sishaya izandla ezinkulu kakhulu sishayela ubaba wethu bathandekayo egameni lenkosi. Haleluya. Mubongeni ngamaphimbo uyinkosi uyinkosi sonke simene ngenyawo bathandekayo siyeni ezwini lenkosi namhlanje ebusuku egameni lenkosi. Noma ungayikhupha idrum mfethu ngoba angifuni ukona ukuthi sidonse, ngifuna nje sisho kabili bese siyidedela ubaba eze ngaphambili namhlanje ebusuku egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Mubongeni ngamaphimbo mbongeni esikubu uyinkosi ephakeme ubongeni I believe singasho kakhulu kunalokho bathandekayo, kakhulu kunalokho. Sosho nje kokugcina kakhulu bese sishayela uNkulunkulu izandla kakhulu so. Funa sisho kakhulu sithi uyinkosi. Akhona umuntu umhlabeleli wasendulo othi phakathi kwabothi akekho njengaye. Singasho lo mhlabeleli sisho lento nje sithi uyinkosi ephakeme. Haleluya. Thuni kwamandla emhlabeni wani kwamandla ezulwini. Ungumnini mandla onke. Albonge igama lakhe. Funa sisho lo mhlabeleli sithi nje uyinkosi ephakeme. Mubongeni gama mubongeni angela sisho kakhulu Nkosi yami, angela sisho kakhulu uyinkosi ephakeme wana watu inkosi yamakhosi wana kujofika manakho wakuya loyo awamenyezela kujoni wathi kusuka maphakatheni wathi Nkosi ngasa maphakatheni uyinkosi yamakhosi
Inkosi wathi ubuhamfa wathi ubuhamaka wathi usisiqhelo wathi usisiphetho bayade ngiyacela bathandekayo sisamile sonke ngeenyawo zethu without wasting any time ngiyacela sihlanganise izandla zethu samile abafana the apostle ubaba umpostoli simshayile izandla egameni lenkosi ngicela asiphamise izandla zethu sonke bathandekayo uNkulunkulu ophilayo ongcwele omkhulu nomangalisayo ungubaba noyise wenkosi yethu uJesu Kristu ungumdali wezulu kanye nawo umhlaba simphambi kwakho Nkosi eThekwini ntambama namhlanje ngesonto sime njengebandla lakho nabantwana bakho oyibonele bona bezuzela bona kulesi sikhathi sokuphela Father simi with uNkulunkulu wethu ongcwele with understanding ukuthi akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho ngongcwele omuhle nomangalisayo sibonga ukuthi ebuNkulunkulwini bakho obuphakeme nobukhulu kangaka ubone thina ngesikhathi usibona asikuboni usilandele sikuflathele usithande singakufuni singaqondi usiqonde usibheke singakuboni inhlobo singekho ready nanokubheka usibheke in a way that sikubheke nawe manje uNkulunkulu wethu uma sithi sicinga ikhwepha zethu asitholi lutho esingakwazi ukuletha udumo kuthina masibheka abantu asifumane lutho olungasiconvince ukuthi sibanikeze indumiso akhona namakhosi nawo siyawacinga nakuwo asifumane lutho sizwe nangeingilo seyi-introduce uwe siyayibheka nazo manje asiyithole into esingayihambisa udumo kuzo nabaprofeti Abrahama masifunda imlando sifunda izwi lakho sibona ukuthi bahambe nawo masithi siyacinga kodwa nakubo asitholi ukuthi singakwazi ukukhuphulela udumo kubo sizwe nangabaprofeti basendulo wa-introduce abapostoli nabo sathi siyacinga kubo sangayithola into esingathi kubo akekho nje nawe kodwa masibheka wena sisala nento ethi masibuka abaprofeti sibona ingelosi sibona idalo esezulwini sibona wena sibuka wena kukhona into eyisholo kithi ngaphakathi ukuthi akekho onjengawe kinunda yaba kizule dadu ekho fana nawe my God Nkosi akekho ofanayo nawe akekho njengawe ulungile Nkulunkulu ulungile uyamangalisa umuthixo ngokwakho lumoshane bayade sokulunga bayade somhlakazi oshani phothalana bayade
kusho labo bathenge ngegazi, kusho labo oyihlangene bona, kusho labo oyithandele bona. Bayade Nkosi yakho konke, bayade Lily of Faith. You are holy. Ela topa shatai. You are holy. You are holy. You are holy. You are holy. Father, you are holy. You are holy. Abasifuna imlomo sonke wasenza umsindo wendumiso uNkulunkulu wethu ophilayo. Come on, let's worship the Lord. He is worthy. He is worthy. Lokobo shataba. Ilimanta shataba. Ilimokobo talaba. You are worthy, Lord. Come on, let's give him praise, glory, and honor. Awasenza umsindo omkhulu eThekwini. Sinikeza ophilayo undumo. Sinikeza ophilayo kuze kube phakade. Sinikeza ibongo okungezakhe. Oh, precious Jesus. Woo! We are highly exalted. Come on, Kosha. Tell us, Shai Zana, see Shai just once more. Come on, let's say it on the sake of our Master. Lift up your hands. I feel the Holy Spirit in this room. For the last time that I introduced my father, Ngiyathandwa mina ebusuku ngeThekwini ngikubani bayethe Nkosi ulilala hora phayakha iliphotho lakha.
ngiyathandwa mina ngingubani ngithi bayethe Nkosi abayethe bayethe Nkosi come on bayethe Nkosi ngiyathandwa mina ebusuku come on ngiyabonga kulungile uNkulunkulu kulungile mama kulungile Nkosi tonight we are honored uNkulunkulu namhlanje uhloniphile ngendlela emangalisayo. This is a very special day bathandekayo kwi Father's Day namhlanje we have our father and my father is here. What a day. Baba siyabonga, we're so much humbled to have you empilweni zethu even in our generation. Besi nabanye abangcwele on Friday, actually on Saturday night, one of the great prophets of our time, Apostle J.C. Nyandeni, Apostle Nyandeni wenchukumo, ukhuluma ngama generals. First mention yakhe uthi uNkulunkulu wethu usikhumbulele generation yethu ngobaba uBishop Zikhali. Topic wangesiye sasikhuluma ngama generals. What praise be to God. Uthi uNkulunkulu ashiyele insali nathi asikhumbule the last generation. Ashiyele ubaba. He is a true faith father. A true general. Man after God's heart. We can be the dynamic preachers, but that does not mean singaba ne grace yokuba ngobaba. Khona ba ne grace yokushumayela, ne grace yokuleader. Bese beba ne khona ababa ne special grace ye fatherhood. People to musondele eduze kwakho, you feel the love of the Father. Thank you so much Tata, siyabonga kakhulu. Siyathoba ngendlela eyisimangaliso. Siyazi ukuthi schedule sika baba sit tight. Asaze sikujwayele ukuthi ube khona phakathi kwethu. Anangelilodwa ilanga futhi will never do that. Even in 50 years to come ube inkosi zobusagcinini. It's always special. It's like the first day kuba ngathi usuku lokuqala ufika phakathi kwethu. It was njalo ku special kuba khona kwakho. So we love you so much. Ngiyanicela bathandekayo with due respect simene ngenyawo sihlonipheni ubaba wami kulusuku olukhulu kangaka namhlanje. Cela ismile nokuvuleka kwendlebe ulalela uNkulunkulu because uNkulunkulu nayi principle is simple. Meke nje waqala uNkulunkulu wavula umlomo ngobaba ukhuluma nawe. Ungayilahle. First sentence lisho kuwena. uNkulunkulu
Sekuqala makwavulwa nje umlomo sekuaddresswa wena nje. Uzobona noma kuthiwa uyabingelela ubaba uzobe bingelela wena noma ekhuluma uzobe shokuwe. Yonke into uNkulunkulu azobe eyikhuluma nawe. Believe me you. Wayithatha into wayipersonalize. I'm promising you. Uzothi uphuma kulowa mnyango uzobe ungenje ngoba kade ungenile. Akuyona intshumayelo yangesonto le ntambama ukuze sikhonze kuthiwa senze ufefe sambe uNkulunkulu ekhuluma nawe. So with divine appointment etafuleni uwe ngale uNkulunkulu ngala and ukhuluma nawe straight futhi uyi-one. Ladies and gentlemen, ngicela sijoyineni izandla senzeni indumiso enkulu sihlonipheni uNkulunkulu ohamba nobaba. Bishop, let's please Zikhali shaya izandla enkulu and welcome. As we are standing before him, I will say this before I greet. Nami ngize ngazi ukuthi kuzonikelelwa ukuthi sihloniphe ubaba phakathi kwebandla. So nami ngizobheka after ubone ukuthi yini engayithumela. Amen. Hallelujah. Because ukuba nomfundisi noma inceka kaNkulunkulu that labors amongst you, that is this kind, ufanele nazi ukuthi uNkulunkulu unihloniphile. Enye izinto ningambulala nina futhi ningamenza adle umhlaba wonke. uNkulunkulu uthembe nina ngefuture yalezinto azibeke kuye. Uma unomfundisi that is anointed preaching the word, khona status engeke ngasishare these days ukuthi mawuke wathola ibandla that teaches the word ungabe saphuma kulo that teaches the word ngoba izwi liyo yonke into. So kufanele nje nanonke nibheke amafoni nibheke oCapitec sibhekise nje kuye sithi Happy Father's Day and ngithintekile ukuthi bengiphethe imali engayazi ngayinikela kodwa I know nami ngiyolandelisa ngiyasidinga lesi sibusiso. And we thank God bazalwane ake sishayeleni uNkulunkulu. Hallelujah. Singahlala phansi bazalwane, singahlala phansi. Angimbingelele umpostoli inceke kaNkulunkulu phakathi kwethu kuyisibusiso njalo ukuba la ekhona. And siyambonga uNkulunkulu ngempilo yakhe bekanye nomama. Since sahlanganiswa uNkulunkulu kuze kube namhlanje kusalokho kumnandi. And kuyisibusiso singumangaliso bazalwane ukuthi ke nikhonze nomuntu onje. Ngicela ukuthi siye ezwini lenkosi. Oh gama lingu Jesu. Oh Kamali
Jesu. igama izenzo isahluko angisabingelelanga leadership yala ekhaya esebenza kanye nompostolo baba umama bakhona kodwa umama la noma isonto le youth nje bakhona umama bakhona lapha amen noma kukhona okota two no baba siyanibingelela bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu lihlekisa okota two phela lento inzima kabo kube ukota 2 buyeletha kodwa kwenze njani kota 2 incwadi yezenzo chapter number 19 verse number 20 ufundeka kanje kanjalo izwi landa ngamandla enkosi lanqoba ay this is too much kanjalo izwi landa ngamandla enkosi lenza njani I just want bazalwane ukuthi ngifake nje niyazi ukuthi benilokhu nifunda ngokukhula enkosini nami mhla ngicina la ngazithela phezukwento enkulu ukuthi it's not about just being saved bese kuphelela lapho kukhona izinto ezingcono mawuko wafika insindisweni uzuyibona inkulu kangakanani uma uzofunda incwadi kaLuke chapter number 2 I think uma uzofunda verse number 28 lethi iBhayibheli ubaba wayehlala ethandaza intercessor ethandazela ukuthi kufike uKristu wenkosi kuthiwa wababona nje bengena ubaba wakhe noma wakhe beza sengiyakhuluma njalo sengiyakhuluma ungacabanga ukuthi kusekhona okunje ungaphezulu kwalokho ngiyacabanga ukuthi umpostoli ezinye izinto uyi-inherita from me sihlala sigijima nje now ezinye uma lithi iBhayibheli kuthe mabemletha wamthatha wamgona lithi wamgona umntwana wayesebhekisa amehlo phezulu wathi salusumukisa inceke yakho ngokuthula ngoba amehlo ami abonile insindiso so uyabona ukuthi ubona ingane kodwa enganeni wabona insindiso futhi wabona ukuthi akabe isikhathi sokuyamkela wabona ukuthi insindiso kodwa isesenganeni so wathi ayisalosungimukisa ngeke ngiyilinde lento ezibe matured and indlela enkulu ngayo lento yalensindiso uyabona insindiso ke bazalwane enye izinto abantu abaningi abazalwane abaningi abafuna ukufundiswa and bagcina bengayazi insindiso ukuthi yini and ukungayazi insindiso ukuthi yini igcina impilo yakhe ifana noma kufanele ngabe ishintshe kakhulu nesekhona bazalwane so wathi ayinkulu kakhulu lento ngoba insindiso ipackage enazo zonke izinto ezidingwa umzalwane zifihlwe kuyo mawubalekela insindiso ubalekela izinto zakho mawugijimela izinto zakho ukushiya insindiso usuke ushiya into zakho
ugijimela into angazi ngezikabani osukuyigijimela, because zonke izinto zakho zifihlwe la insindisweni. So now incwadi ke yezenzo ngiseza kuleli verse lokuthi izwi landa ngamandla lanqoba. Incwadi yezenzo incwadi ebhalwe uDr. Luke. uDr. Luke wasindiswa. He was one of the philosophers and also the scientists, and abantu ababe behlale njalo behlushwa ukuthi kambe ngize ngime kanjena yini eyenza ukuthi ngime, uyabona. So uyabona bahlanganise ke bangena emalab bezama ukuthola into evele ikhona, because scientists, astrologers, bonke laba bantu laba uchitha iminyaka eminingi ufunda, kodwa sisuke sifunda into evele isikhona. Ayikho into edalwe isayensi. Asimbonge uNkulunkulu ngayo isayensi. Nisekhona bazalwane. Angifuni ukwenza sengathi isayensi ayilutho. Kodwa zonke lezi zinto zibhizi nokufunisisa izinto esezivele zikhona. Now uLuke was one of those people ababenganeliswa ukubona into yenzeka bengazi ukuthi kusukaphi ukuze yenzeke leyo nto esuke yenzeka, kodwa nihamba nami. So he had a friend ogama lakhe liuTheophilus. Uma belokhu befunisisa emalab, belokhu befunisisa bafinyelela la khona bethi there is no God. Bafika la bethi there is no God, bakhuluma ngo evolution, bakhuluma ngazo zonke izinto. Yabafikisa la khona bethi there is no God. Nisekhona bazalwane. Kodwa kuthe esayihambela ngoba lento ikeyenze kuhamba. Kuthe esayihambela nje wahlangana nevangeli. Uyabona kuPaul mayikhuluma ngevangeli. Kunjani mntanami? uPaul ke mayikhuluma ngevangeli uRomans chapter number 1 uverse number 16, 17 and 18. Uthi angina mahlo ngevangeli. Abesesho enye into that ehlula ingqondo yami. Akasho uthi linamandla, kodwa uthi linga. So now kusho ukuthi mawuke wahlangana nevangeli ishunyayelwa, uhlangana noDalmede wamandla ophihliza, uzuphihlize nezigqibo owaba nazo, ama decisions owakwaba nazo, lifike likushawe dirmekar bese liqala phansi. That's the gospel. Utheke uma elokhu ethola leli vangeli. Ngifuna njalo bazalwane ukusheshe ngiqede nginidedele. Uma ethola leli vangeli uLuke, and uma elokhu efunda uzothola ukuthi incwadi ezibhalwa uye ziwuthunje kuphela. Eyokuqala ivangeli likaLuke, and kwakuyincwadi ilokhu igospel to kaLuke, kwakuyincwadi ebhalelwe uTheophilus. Uma emqala nje uTheophilus umqala ngezinto ezididi science. Uthi hey uma lento kodwa nikhona abazalwane ningilalele kahle. Uma ku chapter number 1 uthi kwakukhona umama la wayesemdala
igama lakhe liuElizabeth. Lo mama waye nendoda elala nayo njalo. Aningizwanga fethu, aningizwanga, angizukwakha lapha. Waye enayo njalo le ndoda. Kodwa lezi zinto esithe sayihlalele emalebhu sathi ukuhlangana ukuthi nokuthi isimene nani uthi safika la khona sithi hayi izinto ziyazenzekela akho uNkulunkulu la. Uthi lo mama lo waye nendoda njalo enza lento njalo kodwa wahluleka ukuba nengane. Enza into i-application yengane yenza njalo kodwa so uthi ke kwaze kwathi ngelinye ilanga wafela kwafika ingelosi yathi uzozala. Ayisasho nokuthi uzolala bese ithi uzozala. Ngoba lozo mzalo kufanele ahambe phambi kaJesu. I'm paraphrasing. Amemezele nje ukuthi umkhulu ozayo nisekhona bazalwane. So uthi ke ngempela lo mama wazala. Ithuluzi lekhe ehlala lingasasebenzi. Angaze ngiyaphi. Uthi ngempela lesalukazi sazala mfowethu Theophilus sazala lesalukazi. Sizalwa nje sizala lesalukazi sizaliswa yisu. Imessage eqhamuka phezulu yavula isibeletho esesathungwa kwathiwa kuphelile ngaso sazala. Sizale isalukazi. Lento izalisa izalukazi. Manje iBhayibheli lithi ke iBhayibheli wayeseyishiya leyo ndaba. Wayesethi khona nentombazana. Le ntombazana ayikashadi se-engaged. Ayikaze onilale. Wayesethi nakuyo futhi kwafika ingelosi. Ingelosi nakuyo yathi uzozala. Wayesethi engathi khona amanye amandla that we missed in our studies. Kukhona amanye amandla akwazi ukuzalisa asebehlulekile ukuzala nokuzalisa abangakaqali uku-applyela ukuzala. Uyithatha nje uyisa scientifically ukuze acabange lo muntu okuthiwa uTheophilus. Uzobona uma eseyoyivala le ekaLuke. Eseyoyivala ku chapter number 24, which is the last chapter. Uma ufunda verse number 48, 49. Uthi uyabona uJesu wakhuluma kubo wathi nizokwamkeliswa amandla. Nizokwamkeliswa amandla. Umoya oyingcwele sefikile phakathi phezu kwenu. Hey, wayesethi ningasuka eJerusalem. Because lezi zinto zine tendency yokuba connected to your Jerusalem. Can I really go deep here? So abeseke lo bhuti lo ezobhala yesibili incwadi. Usayibhalela yena uTheophilus. Asimuzi uTheophilus noma waphenduka noma yena wama kulento yakhe waze wafa. Siyambhalela. Uma sembhalela ke uveza 3 kinds of power. Nisekhona 3 kinds of power. Okufuneka wazi ukuthi uyabona lento yokukhula ekukholweni into ezokwenzeka
ngenkani uma uke wafika kulamandla u4. The first power atholakala encwadini kaActs chapter number 1 verse number 8. Nizokwamukeliswa amandla umoya ingcwele esefikile phezukweni. Kusho ukuthi ukhuluma ngamandla kamoya oyingcwele. Amandla that we pick up in the book of Acts. The second power atholakala ku chapter number 3. Umqala verse 1 uzofika verse 9. Uzothola la lethi Bible kwakukhona isishosha. Yabona ke lesishosha sifana nezinye ishosha. Khona ezinye ishosha ezizishosha ngoba ishayiswe zimoto. Kodwa lesi saba isishosha wasesizalweni. Amanye amagama kusukela ekudalweni kwakhe wadalwa waba isishosha esiswini. Angazi lesimeni yageja kanjani. But uthi sazalwa lesishosha siyisishosha and futhi sazi naso ukuthi siyisishosha. Usuku nosuku sasibekwa etempelini ngasemnyango omuhle ukuze singalindi ukuphiliswa kodwa silinde ukuphiwa imali ukuze sikwazi ukuphila noma sisishosha. Okay. Are you still with me, bazalwane? So now this power uma kufika lamadoda athi sibheke nayo wathemba ukuthi sengazathi ngizothola imali engajwayele ukuyithola. Wababheka base bethi igolide nesiliva anginalo kodwa lokho esinakho sikunika khona egameni lika Jesu sukuma uhamba. Amanye amagama ubushosha owaba nakho udalwa kukhona amanye amandla adlulaye ngalena ashintshe izinto ezenzeka ngale in the table. Nesekhona bazalwane we table le creation. Amanye amagama lamandla wanandaba ukuthi kwaphazama umuntu kaNkulunkulu ukudala. Awunandaba uyakhona kuleli yatafula le creation ufike ushintshe izinto engekho pure zibe pure. Eligama lika Jesu kuthiwa le ndoda le yasukuma kancane bayibamba bayiphakamisa. Lithi iBhayibheli yathi yezwa ukuthi ayingathi kuyahambeka namhlanje. Imistake yangale kwi creation ilungiswa la in life. Ngoba sizolungisa ama mistakes enzeka kwi creation when we have a name that is above every name. iBhayibheli ke lethi wasukuma wema wahamba. Lithi iBhayibheli wagijima waqhuma. You see, uyabona lesingisi lize lithi he leaped. Amanye amagama wagijima njengenkonya wasuka esihlalweni sokucela imali wangena tempelini ukuze athole ongaphezu kwemali. Thola ongaphezu kwemali. There's something more than money. Mhlambe ngizoza kulokho ngelinye ilanga. But iBhayibheli lisivezela ngokusobala ukuthi wangena ngaphakathi kwasuka umsindo bethi hey wena sicela ungasho ukuthi usindiswe ubani. Ungaliphathi nje lelo gama silifuni ngoba liyinkinga kabi ke leli gama. Amanye amandla udalimele kuthiwa batho Petro
hayi siyolalela bani ku chapter number 4 siyolalela bani uNkulunkulu noma abantu na base bethe ngoba alikho elinye igama elinikeziwe ebantwini ukuze sisindiswe ngalo. So now that is the second power, the power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus. Maunaleli gama awudingi oyela. No, awudingi nje yonke lenyunsense enziwa namhlanje. But let me take you to this, the third power. Amandla esithathu abalekelwa ngabazalwane abakhuluma ngezilimi. Amandla omthandazo. Ku chapter number 12 encwadini yezenzo kuthiwa uHerodi wabamba ulokhuza uJames, which was the first bishop, wambulala. Bajabula abaJuda ukuthi iyafa lento yevangeli. Kanti lento yevangeli ayincikile kubishop. Ungambulala ubishop kodwa emngcwabeni nje kaBishop kuvele kuvuka abanye obishop abawu1000. Angeke ayivimbeki engathi ungatshela omunye ayivimbeki lento. Ayivimbeki lento. Ake nithi ukuhlala phansi kancane khona la isiya khona. Khona la isiya khona. Now uma sebembulele bejabula benjalo uHerodi wayobamba noPetro. Uma uzobheka babamba leader ye-administration, because uBishop bazalwane leader ye-administration nesekhona bazalwane. Ingakho uyakhethwa umuntu akaveli avuke ngakusasa esewubishop. Nesekhona bazalwane lento yobishop ijulile ngoba isho ukuthi ukhethiwe. Njengoba ukhethiwe nje futhi wazi ukuthi usengasuswa futhi. Ingakho umuntu ojahe lento yobishop angazi ujahe into abekwa ngabantu baphinde futhi asuswe abantu. That is why uma kuzobeka ubishop akavela ubishop aconsecrate. Kodwa Nkosi Jesu ngiyisaphi yonke lento. Akavela ubishop aconsecrate. Kubhalwa incwadi ze-application. I-leadership elidibandla ibhala incwadi ukuthi thina sikhetha ubani ukuthi abe umholi wethu we-administration. So abafundi abapostoli kwathi uma sebehamba ngoba uchapter 28 uthi hambani. Nisekhona bazalwane. So abapostoli abantu abahambayo. Bathi ngenxa yokuxakwa umsebenzi wokuhamba beqala amabandla bevusa ama-leaders konke la behamba khona base bebeka uJames. Leyo nto kibizwa ngokuthi kodwa Jesu ikulungile ngekhulume la. Kulungile ngekhulume. Ibizwa ngokuthi i-apostolic succession. La khona abapostoli bethatha amandla ok-administrator bewabeka kubishopi ukuthi usekuwena ozoqhubeka namandla ok-administrator thina siyowisa ihlahla ngaphandle. So now ibandla liya-applya. Number 2 kukhuluma unkosikazi wakhe akhuluma abhale ukuthi ngiyavuma. Anisekhona bazalwane. Bese kuzobhala ilokhuza yena bhale apply. Bese ku number 4 kubhale one of his friend or a mentor or what ukuthi nami ngithi angabekwa abe ubishop. So now isitha
sathageta i-administration. Sonke isikhathi isitha atheke imvuselelo nemithandazo. Isitha sivama ukuatheka i-administration. Uma umfundisi ushaywa nge-administration, awushaywa ngabazalwane. So now isitha ke uHerode washaya leader ye-administration. Kodwa yensiza lento ngisho saphinde sadlula sesiya manje kuyileader ye-apostolic. Safike sabamba uPetro samvalela, sasisithi ngenxa ukuthi iphasika siyowenza lo msebenzi emva kwephasika, kanti iphasika linikeza abazalwane ithuba lokuthandaza. Ithuba lokuthandaza. Ithuba lokuthandaza. Uma kuthiwa ke ngolwesine kuthiwa sokubona ngomsombuluko, uzonqunywa ngomsombuluko, ibandla laphakama ngolwesine. Ayaya lezwakala lithi riphoko shataba mandeke shandele bosika. Umoya ngcwele ephezu kwabo bathandaza, lithi iBhayibheli kwathi wasuka uNkulunkulu phezulu ezulwini. Why ngithi kwasuka uNkulunkulu? Ngifuna uyi-understand yonke into engiyishoyo namhlanje. Why ngithi wasuka uNkulunkulu? Sonke isikhathi when the Bible says an angel of the Lord, kusuke ngasiyona angel, kusuke kwehle yena uqobo lwayo. Wehla uNkulunkulu wangaya la kuthandazwa khona. uNkulunkulu wangaya la kuthandazwa khona futhi wagcina engafikanga. Sengisho la kuthandazwa khona akayanga la kuthandazwa khona futhi wagcina enjani bazalwane? Engafikanga. iBhayibheli lithi waya ejele la kuboshwe khona inceku. Wathi maye manje emnyango, umnyango ijele avuleka. Avuleka. Kuthe uma ijele livuleka, lithi iBhayibheli wangena kwakhanya. Number 1, opening. Number 2, the light. Can somebody shout light? Wakhona ukukhanya. Chapter number 12 lo in the book of Acts. Lithi ke iBhayibheli kuthe makukhanya wayesesondela wafike wathinta uPetro ohlangothini, wavuka uPetro anesekhona bazalwane. Wathi mayivuka wasethi gqoka icathulo zakho. Indaba yecathulo size sizoyithola in the book of Ephesians chapter number 6. La khona lithi ibhaki sigqokile ukulungela ukushumayela ivangeli. In other words, uma ethi buyisela icathulo uPetro wayesekhumula icathulo ethi I'm not ready anymore to preach the gospel. Kwehla uNkulunkulu wamthinta wathi gqoka icathulo zakho. Lithi ke iBhayibheli wayigqoka icathulo zakhe. Kuthe mayisegqokile wathi buyisela ibhantshi. Ibhantshi ke li symbolize anointing. Ungalanda ko Joseph ulande ko bani, kodwa it symbolizes the anointing upon a person. Ngamanye amagama wayeseyikhumulile ne-anointing ethi kuphelile ngami ngiyafa ngomsombuluko, ethi angisalungele ukushumayela ivangeli, kwathiwa rise again. Put on the readiness to preach the gospel. What you are, put on the anointing. Put on the anointing. Wayigqoka lengubo yakhe. Angazi yayinjani, kodwa waligqoka lejansi lakhe. Lithi iBhayibheli wayesekuthiwa ngilandele.
walandela. Lithi iBhayibheli walandela ephupha. Kusho ukuthi yonke lento yenzeka nje ucabanga yena ukuthi walandela ecabanga ukuthi uyaphupha. Walandela. Lithi iBhayibheli badlula phakathi kwamagadi angababona. Amagadi ayahola ngogadi ukuthi akungaphumi umuntu la. Kodwa badlula amagadi engababona. Lithi ke iBhayibheli bafika egeyithini lensimbi. Ngilithanda iBhayibheli ngoba libusho ngokusobala. Lithe lensimbi leli gate. Kusho ukuthi it was not easy. No anikho nina nikho. It was not easy. Kodwa ngenxa yokuthi uhamba noNkulunkulu phambi kwakhe. Lithi iBhayibheli walandela. Igate lensimbi nalo layivulekela. Ngilithanda ke la uma selethi badlula uFirst Street. Badlula no Second Street. Badlula no Third Street. Baze bafika ku4th Street. Engifisa ngathi ngabe nginesikhathi. Ngike nje ngianalyze lo 4th Street. Lo 4th Street. Okay. Now, please bazana khona abahlali belinda ukumema. Abathi ngizokumemela nje ukuthi uzokhuluma ngalo 4th Street bazalwana ngizukuza. Angisakuthandi nokumenywa manje. Awuni ngabe sengimdala kangaka salokhu ngithanda ukumenywa. Sakumsebenzi onzima kabi nje ukumenywa. Ingakho kufanele ngibuze nothi uzonginika. Ya mawungazi ukuthi uzonginikani ungalingi ukumenya. Futhi mawunento oyilungisile uze ukuthi ayifiki khona. Ilungise nje izifike khona. No. What my figure 4th Street? Wayesenyamalala uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wase kuyasa engqondo. Wathi impela uNkulunkulu thumela ingelosi yakhe ukube ngikhiphe. Kwangathandazi yena kodwa kwakuthandaza ini? Ngokumthandaza unamandla. Thandaza unamandla. So now what? Uyabona ke amandla ke lawo esithathu asencwadini yezenzo. La esifunde khona ku chapter number 9. Chapter number 20 verse 19. Chapter number 19 verse 20. Last funde khona. Lithi iBhayibheli izwi landa ngamandla. Lase liyanqoba. Ngifuna ke ukukhuluma nje kancane ngezwi. Ukuthi lenzane empilweni ukukhulisa umuntu. Izwi. Ngiyakhumbula ukuthi safunda ngaleli langa sikhona la ukuthi bekufanele ngabe seningabafundisi uma kubukeka indlela isikhathe enakholwa ngaso. Oh yes. Now ke manje uthi uyanibheka uyanihlola esimeni sikamoya anithola ukuthi hayi nina nesalangazelela ubisi nesafaka amanabuke. That is Hebrews chapter number 5 verse number 12. Nisekhona bazalwa. So now lento lena yaze yafika la khona kodwa Nkosi uJesu nikhona. Yaze yafika la khona bazalwane ke insindiso ke lo baba ethi amehlo amabonile. Insindiso bazalwane is demonstrated how we enter in the book of John chapter number 10.
uverse number 9 is demonstrated ukuthi singena kanjani ensindisweni nisekhona abazalwane and ngiyazi ukuthi ichaza ngezinga eliphakemeyo ngoba uma usuza encwadini yabaseRoma ichaza ngqo ukuthi wenza lokhu wenze lokhu wenze lokhu ukuze ungene kuphi ensindisweni angithi yamazi uRomans chapter number 10 uverse number 9 umuntu uvuma ngani ngomlomo ngenhliziyo enze njani akholwe bese kuba yini so lapho ke ukutshela u1 no2 no3 nokufika kuyo and abantu abafike kule yansindiso yabaseRoma abavama ukudlula kuyo okay abavama ukudlula kuyo bagcina nje bethi ngisindisiwe ngiyintombi nto nginsizwa nsi ngangiphuma ngamawindi sonke isikhathi kodwa kube nini sizwe impilo yakho wawuphuma ngamawindi wena wawujola kanjani asifuni manje uzosifundisa ukuthi wawujola kanjani sifuna ukuzwa ukuthi after insindiso uhamba kanjani noNkulunkulu siyambonga uNkulunkulu owakhipha ebungomeni wakhipha ebunyangeni siyambonga uNkulunkulu wakhipha kula mahlazo uNkulunkulu wakhipha kulezi izinto makabongwe uNkulunkulu okwazi ukukhipha abantu ebumnyameni makabongwe kodwa insindiso umsebenzi kaNkulunkulu yena yedwa wenzeni emva kokusindiswa okay samba kanye nawo uJohn chapter number 10 ukhona lo ufunda kahle khona lo umkhokheli wayifunda kahle la ubani oyifunda kahle nje funda sengathi washo manje ufunda uverse number 9 hey Jesus Christ this is too much ufunda uverse number 9 no verse number 10 sibone umuntu engena ensindisweni ukuthi mawusungena ensindisweni ufune wenzeni siyafunda bazalwane ngoka John chapter 10 verse 9 mina ngiyisango uma umuntu engena ngami uyakusindiswa mana la mina ngiyini come on talk to me bazalwane mina ngiyini umuntu engena ngami wenziwa njani lo muntu uyasindiswa abaningi ke lokhu bangena ngoJesu abasazi ukuthi ukuqhutshekwa kubhekwe insindiso kufuneka ungene uyithathe ibe sempilweni yakho bese uhamba ngayo umuntu engena ngami wenza njani bese kuba njani angene futhi aphume futhi aphinda afumanile in other words salvation is not for going to heaven salvation eyokuthi uenjoy uphila impilo enqobayo usekhona khona la ngoba insindiso ikulungiselela izulu lingelakho noma ungajahanga ukufika kulo mina ngisa ongena ngami uyasindiswa aphinda ngene aphinda phuma abesefumana idlelo angithi ukuhlala phansi kancane khona into engifuna ukuyiqeda la yini idlelo what is a pasture is a place where everything you need for your life is provided. Idlelo ke lelo ensindisweni ufike nje ungene usindiswe
uthi ngiyabonga Jesu ngoba sengithole nelungelo lokuphinda ngingene bese ngiyaphuma bese ngifumana the place where ukuphila kuyachichima lapho khona ingcebo iyachichima nesenizothi ngishumayelele prosperity njalo kodwa ingcebo yona iyachichima mhlamba simfunda uverse number 10 verse 10 ukuze ningathi sengiyi-prosperity preacher mina ngishumayela ivangeli mina ngishumayela ivangeli elingamandla kaNkulunkulu verse number 10 isela akalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakho ukuchichima i-overflow mhlambe let me ake ngi-analyze kancane can I ngibona sekungene indodakazi yami lapha I'm so glad now uthi isela alizi kungengo kusho ukuthi izinto kuwe zenziwe njani isela alizi kungengo njani ngoba njengoba ukade ungasindiswanga belilokhu liqhubeka lebe izinto zakho webelwe ungahlali ulokhu serious engazathi unazo zonke izinto zakho zisesandleni sesitha webelwe. That is why umuntu mayisindiswa akufuneki abe ikholwa nje elithambile into ehlala phansi ufuneka ama radicals abantu abakwaziyo ukuntshontshelwa sena alizi kungengokweba. But number 2 alizi nokubulala. Okay? Number 3 ukubhubhisa. Uyabona ke isela aliqali ngokubulala. Ungawantu usathanda uzobulala wena. Uzotholani mayibulala wena? Awukuyibuka nje. Yiphi into engajatshulelwa isikhoko uma ngathiwa wena ufile? Nosathana kajahanga ukubulala. Uyakuntshontshela. Usathana yisela usathana. Kukhona wena kufanele ngabe ukude kabe webelwe into zakho. Ngabe ukude kabe wena. Webelwe into zakho, webelwe iminyaka. Khona iminyaka ongazi ukuthi wenzani. Lento yengane namhlanje iqeda umatric bese ithi yenzani ka? I-gap year. Kanti ayazi ukuthi usathana uyeba. Uyawebelwe wena, webelwe. Ezinye zezinto obelwe zona uyazazi, ezinye awuzazi. Futhi incane kakhulu lezo ozaziyo ngoba uzeba kwesinye isikhathi ubona kodwa khona eziningi azeba zingakafiki kuwe ezithi iseza lapha phezulu ayinqaka usathana ayinqaka singafiki ngisho ukufika kuwe webelwe. Okay, alizi ungengo kweba nokubulala nokubhubhisa. Ngizoza kulento yokubulala ngoba inzima kabi ngeke ngize namhlanje nokubhubhisa angeze ngize namhlanje kodwa ngifuna ukugcina kukho lokho kuwebelwa. Webelwe wena. Okay. Qedi verse. Thank you Jesus. Mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakho kuchichime. So now uma ethi ngize ukuba babe nokuphila, I studied that word ukuphila. Leli gama elithi ukuphila liphethe izinto eziwu2. Number 1 liphethe leli gama elithi zoe.
It's a Greek word, zoe. Let me come, it is zoe. Lisho the God kind of life. The exact life that God is living. Okay. uNkulunkulu mayekunika akakunikezi ukuthi uhambe nje nako. Kodwa ukunikeza a zoe, a God kind of life. Ukuphila ke lokho okwenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu. That is when ufuneka khona wena. Ufuneka lapho. Ukuphila leyo mpilo le eyenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu. Awucabangeke leyo mpilo ephilwa uNkulunkulu uma wena ungayiphili ukhona la emhlabeni. Angidlula kulento ngoba kukhona abangangizwa. Kukhona abasasele la khona. Ngebelwe mina. Hayi mina, hayi ngathi lo mfundisi ukhuluma iphutha. Angebelwanga mina. Zonke izinto zami zisephuthumendeni lapho. Zithethwe. Uthi ke ngibanikeza ukuphila okufana nokuphila kaNkulunkulu. Uthi ngize ukuba babe nalokho ukuphila. Uthi babe nakho ke kuze babe nalokho ukuphila kaNkulunkulu. Babe nakho kube njani bazalwane? Hayi ukuphila komuntu othi uhambe emhlabeni kube khona okusongelayo, uhambe usaba nisekhona. Lokuphila okuthi noma umuntu esongile uthi wena uma uNkulunkulu engakimi ubani ongamelana nathi na? That is the God kind of life. Ukuphila angu-analyze kahle. Ukuphila okungapheli. Ukuphila okungangenwa ukufa. Ukuphila okungakaze kube weak. Ukuphila okwenza into yenzeke kube sengathi ayikenzeki kodwa ube seyenzekile. uNkulunkulu amemeze nje ebumnyameni athi let there be light. Angahambi ayobheka, angalokhethi ishanda lababo. No, athi let there be light. Ukuphila okuqhamukisa izinto eziwusizo eyintweni ezingesizona usizo. So insindiso nje. Insindiso yangempela. Ungena ngoJesu eyisango. Ay Jesus Christ. Awufunda uverse 1. Yena lo John 10. Uverse 1. Ngiqinisile ngithi kini ongangeni ngesango esibayeni sezimvu. Now ukhuluma ngebandla lakho. Go to lapha lithi khona mina ngingumalusi. Yeah, yabo? Yabo lelo verse. Anybody who gets it? Verse 11. Ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle udela ukuphila. How? Kanti Jesu ku chapter verse 9 ubuyisango. Kanti ku verse 11 futhi usumalusi. Ngamanye amagama singena ngaye nasedlelweni futhi. Awudingi ufuna umunye umelusi ngale. Lona isango leli. Uma singena edlelweni liyajika isango libe umelusi futhi. Lona leli sango leli esingene ngalo sasindiswa liyajika ngalena uma sengena edlelweni liphinde futhi lisilungisele idlelo. Thina sesiyahamba nje siyathatha nje siyanqampuna nje siyathatha because yena lo olisango usewumalusi futhi. Kufanele
Silivale leli Bible. Ayinkosi uJesu. Angisani bambanga kakhulu. Ngathola 15 minutes wena. All right. Now ke bazalwane. Uma kuthiwa lelizwi landa lanqoba. Makuthiwa lelizwi landa lanqoba. Kanti ubani lelizwi? John 1 verse number 1. Lithe kuqaleni. Kuphi bazalwane? Waye yabona uma uzofunda ngesizulu lizokwenza sengazathi umuntu. Kodwa uma ufunda ngelesingesi lithi in the beginning he was the word. Kusho ukuthi when you look at this, when you're looking at this, uJesu sibuyisele kuye before abe uJesu. Mawufunda izwi udla yena. Izwi uJesu engakabe uJesu. uJesu yizwi before libe uJesu. Noma ngisho kahle lethu. Noma ngisho kahle ngayiphinda bazalwane. uJesu yizwi lingakabe uJesu. Kodwa izwi uJesu engakabe uJesu. Uyabona awukwazi ukudla izwi uma uJesu eyinsindiso eyisango eyini ulokhu uqhubeka udla izwi. Leli izwi lethi lingakwenzi ufane na. Let me say uNkulunkulu wayesidalele. Sekufanele sibuye nalatheni wayesidalelweni kahle. No, asibuye kuGenesis 1 uverse number 26. Sasidalelweni kahle. Oh God. Sasidalelweni kahle. Aniphorekile? All right. Asifunde ke uverse number 26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Basifuze babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle. Stop right there. uNkulunkulu wethu asenze ini? Basenze njani? Basifuze bese beyabusa. Number 1, asenza abantu babe njani? Basifuze bese benzani? Ake ngibuza uyabusa uqalela ubusa. Alright. Ake sikiyeke lokho kancane ngoba lokho kuzokunyakazisa ingqondo uzucabanga sengazathi ngeke ukwazi ukufika lapha. Awutshela sithuzane kwakho ukuthi ngiyabusa ngingakabusi. So sadalelwa ukuthi simenze njani? Simfuze bese senza njani? Siyabusa. Let's go to the book of Philippians. Ake khuluma eBhayibhelini. Philippians chapter number 3. Uyabona mawuzofunda chapter number 3 ungamlahli kahle uchapter number 2. Ngoba uchapter number 2 lapha verse 5 uthi mawubekini lo mqondo iattitude. Ngoba enye izinto ezokwenza ungafiki la kufanele ufike khona, it's your attitude. Isimo mqondo sakho isona singakubamba ulokhu nje uzufe uwebelwe. Uzufe untshontshelwe. Kulokhu kwathiwa it's lost never found. Ungalahlike lelo verse. But when you come to verse number 7, let's go konke okwakuyinzuzo kimi. Nekhumbula ngalelela langa la khodwa konke okwakuyinzuzo kimi ngikushaya indiva ngenxa yokumazi. Hayi ukumazi
kwenza ube namandla okushiya izinto ezisempilweni yakho okungafanele zibe sempilweni yakho. Kodwa ngiyakhuluma nje bazalwane, ngiyakhuluma. Now uma usufunda verse number 8 uthi nakalokho uthi ngizishaya izibi ngenxa yobukhulu, the progression of the knowledge of Christ. Ngamanye amagama uma ufikile kuJesu khula ungabe lokhu uthi ngayeka izono, dlula phela kuze kufike la khona kukhona izinto ezisalela zona. Ukukhula ekumazini. In fact bazalwane, into ezokwenza into ezoshintsha impilo yakho ukumazi nje, ukumazi kahle. Abe sethi, I think it's verse number 10, verse number 8 or 9. Bese ukuze ngemazi. Hawu ndoda, uthe ukumazi kwenza ushaya indiva. Wathi ubukhulu bokumazi kukwenze wayishaya ulwabishi yonke lento kade ucabanga ukuthi uyayithanda before. Uthi usafuna ukumazi futhi ukuze ngimazi athi ngazi namandla okuvuka kwakho. Don't get excited. Uthi ukuze ngazi namandla okuvuka kwakho. Abe sethi ngimfuzi. Kusho ukuthi into ezokwenza kufike la umfuza khona akusilona ichorus, akusikhona ukusonta, ukumazi. The more you know him, the more you are transformed to be like him. So now, uma izwi landa kusho ukuthi kwanda knowledge about Jesus, kwanda ulwazi ngoJesu. Uma uyabona lithi iBhayibheli bese liyanqoba, alibe lisanqoba lodwa, libe selinqoba ngawe. Libe selinqoba ngawe. But mhlambe bazalwane linjani lona lelizwe? Let's look close at this word. What's the word like? Bengayikhuluma lento kuphela inyanga ezisithupha. But now ngiyayikhuluma lapha esontweni. Ngafika nje la kudliwa yona ngathi hayi yabona ngale ngiyoyenza le. Because ngabona ukuthi hayi lento edingeka la. But listen to this. Uma ke uzobuka incwadi yamaHebrew chapter number 4 verse number 12. Let's look at the word. Singayi nje emahubeni la lithi khona lingumlilo, lidabula amalanga bomlilo, liphunzisa imbabala. Uyabona singayi nje kuletho esilokhu siphunzisana neimbabala. Ake siye la nje linjani izwi. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile. Number one linjani? Liphilile. Hayi khulumani bazalwane. Ngizosuke ngithatha another 15 minutes kanti bese ngifuna ukuvala. Linjani bazalwane? Liyaphila. Still in our pages of the book here. We are dealing with life. Izwi linjani bazalwane? Number 2, linamandla. Akwenzeki lingene lingabi nayo impact. Liyaphila futhi linani bazalwane? Qhubeka sisi. Libukhali kunenkemba. Libukhali. Kunezinkemba zonke. Kuney'nkemba ey'khalipha xa ngokuthi zombili. Kuney'nkemba zonke. Izwi
is sharper than the double-edged sword. Is. Come on. lihlaba kuze kwahlukanise uphefumulo nomoya. Abona kuyathobisa le. Lihlukanisa umphefumulo kanye nomoya. Yabona izinto ezicishe ifane lezo. Liyakwazi ukuhlukanisa ofana kalo. Lihlaba kuze kuhlukaniswe ini umphefumulo nomoya. Kanti masiphefumula siphefumulani? Kodwa lona likwazi ukuya uphefumulo. Lithi umoya ke lo. Umphefumulo lo. That's the word. That's the word. That's the word. That's the word. Number 2. Amalungu nomkantsha. Hlukanisa amalungu kanye nani? Come on. Lahlulela imicabango nesizindlo zenhliziyo. Liyehlulela. It judges the mind. Uyabona ungcono ukulenza likuhlulele izizindlo nemicabango yakho kusemanje. Usenethuba. Kunoma uzuye ku judgment seat. Isu. Liyaphila. Linamandla. Libukhali. That's the nature of the word. Umungadli izwi. Awudla amandla. Mawudla izwi udla amandla. Udluphile. Mhlambe mpostoli wami. Let's go to the book of Joshua 1. Joshua number 1. Uyabona zona le ncwadi enifaka phansi komqamelo ulale phezulu kwayo. Akusiyona incwadi yokufaka phansi komqamelo. Incwadi yokufaka enhlizweni. Uthi uPaul mayikhuluma encwadini yamaHubo 119 uverse number 11 ngiyalonda izwi lakho. Kanti leli izwi futhi lifike lisifikele noma sekufika ukona. Bawungenali izwi wona kalula. Uhlala uvuma izono njalo. Sonke isikhathi uhlala uyovuma izono ngenxa ukuthi awunalo izwi. Kodwa izwi mali ngaphakathi kwakho noma uSathane angafika shintshe ini phambi kwakho uyomtshela ukuthi ngiyakwazi wena. Izwi lithi enganoJesu ku chapter number 4 wanqoba uSathane ngezwi. Verse number 4. Verse 4. No. I'll call it verse number 3. Joshua chapter 1 verse 3. Funda sis. Zonke izindawo ayakunyathela kuzamathe onyawo lwenu. Ngininikile zona. Okay. Angithi niyazi ukuthi iBhayibheli iwheel. Niyazi ukuthi iBhayibheli iwheel. Kwiwheel yakho kubhala ukuthi ngiyayizwa ingqondo yenu ayifuni ukuyamkela letho. Kodwa khona iwheel le.
bazalwane is the last testament, angithi? Okay. Njengoba kuthiwa iTestament elidala, kuthi uwile endala. iTestament elisha iwile entsha. Ungangitsheli ngomthetho. Tshele ngewile. Okay. Kodwa Nkosi uJesu. Kodwa sijahe. Asivali. Zonke izindawo ayakunyathela kuzo amathe onyawo lwenu nginikile zona. Nginikile zona qhubeka sisi. Njengalokho ngakhuluma kuMose sukela ehlane nakuleli Libanoni kuze kufike emfuleni omkhulu umfula uEufrate lonke izwe lamaHethi nakuze kube selwandle olukhulu ngasentshonalanga uyakuba ngumkhawulo wenu. Yabona uNkulunkulu ukudwebela izwe. Uthi njengoba ngasho kuMose sengikhuluma kuwe Joshua. Isenjalo indaba uMose ufile kodwa indaba iwili isaphila. Mhlambe singayibeka ngenye indlela. Ushonile uJoshua. Kodwa wena ngiyayibona ingqondo yakhe ayifuni ukuyamkela lento. No Joshua naye ushonile. iBhayibheli kodwa lithi le ndaba isenjani? Isaphila. Isaphila. Lonke lelizwe lakho. Yakho lelizwe lakho. Into okufanele uyenze nje wena. Khula. Ukwazi ukususa unyawo. Ulibeke kuwe ngoba awukwazi ukususa unyawo ulibeke kanti useyingane. Qhubeka sisi. Akuyikubakho umuntu ongema phambi kwakho zonke izinsuku zokuhamba kwakho. Akumuntu oma phambi kwakho. Kodwa bazalwane ake nivule inhliziyo. Ake nivule inhliziyo. Akho umuntu oyoma phambi kwakho. Nisekhona bazalwane. Akho umuntu qhubeka sisi. Njengalokho nganginayo uMose. Qhubeka. Kunjalo ngiyakuba nawe. Angiyikuyeka. Kukhulunywa nosefile. Kukhulunywa ngosefile. Kodwa kukhulunywa kophilayo ukuthi lezi zinto azika expire ayifanga noMoses sisele. Funda sesho. Angikuyeka. I will never leave you nor forsake you. That's the will. That's the will. Come on, sis. Mina umesibindi ngokuba uyakwenza ukuba laba bantu badle izwe engalifungelo yise kubanika lona. Qhubeka. Qina kuphela uma isibindi kakhulu uqaphele ukwenza ngokomthetho wonke akuyalanga uMose. Wenze ngokwani manje? Ngokomthetho. In other words, do it according to the will. Come on, sis, come on. Akuyalanga uMose inceke yami. Yes. Ungaphambuki kuwo. Yes. Ngakosekunene. Yes. Noma ngakwesokhohlo. Yes. Ukuba ube nempumelelo noma phi lapho uyakhona. Lencwadi yomthetho mayingasuke emlonyeni wakho. Lelizwi. Lencwadi. Jesus. Lencwadi. Come on. Lencwadi. Mayingasuki kuphi bazalwane omlonyeni wakho. Yenzani ngayo? Yepha wazidla ngayo. Meditate. Imini nobusuku. Umini nobusuku. Ukuba uqaphele ukwenza njengalokho konke okulotshwe kuyo. Uqaphele ukwenza njengoba lencwadi isho. Come on, sis. Ngokuba lapho uyakuhlahlamelisa indlela yakho. Phumelele kahle. Uverse number 1 lo. Verse 8. Uverse number 8 kona uphethe uverse 8 uyabona isiZulu silokhu sithi yahlahlamelisa. Ugcina ungasezwa kahle uthi uyahlahlamelisa. What does the English says? Funda kakhulu mntanami. Verse 8. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to make thy way prosperous.
and then thou shalt have good success. You know, we need success according to the word. Umano wathi ayiki success kwabasindisiweyo. Success kwabasindisiweyo is too much. It's too much. It's too much. Siba nemali singayiphuzi thina. Ngathi ngoba usibone emathaveni bese ucabanga ukuthi asinemali. Yikuthi imali asiphuzi. Siyazi ukuthi uma sinemali sithatha siyitshale kuphi siyitshale kuphi siyitshale kuphi siyitshale kuphi siyitshale kuphi siyitshale according to the word. Bese lisiphumelelisa kahle sibe ne success lencwadi ayasuka emlonyeni wakho. Lokhu akushoyo umlobi wencwadi yezenzo uthi lelizwi landa ngamandla lanqoba asimeni ngenyawo. Angisoze ngahluka ana Sometimes okunye ukukhuluma kaNkulunkulu kusuke kudinga ukuthi uma eqeda ukukhuluma. Okay. Sometimes okunye ukukhuluma kaNkulunkulu kusuke kudinga ukuthi uma eqeda ukukhuluma ungenze enye into. Uyamukela into akade eyikhuluma. uNkulunkulu uma ekhuluma ukhipha ama commands. Indlela yokuresponda ezwini fanele ucheck ukuthi uNkulunkulu kade ekhulume wathini. Uma ethi uNkulunkulu hamba shuthi mayiqeda ukukhuluma fanele uhambe. Kodwa kukhona ezinye izinto uNkulunkulu amayisuke ekutshela ukuthi yini akulungiselele yona. Iresponse yakho fanele uthi yes. And kunjalo
kusukela manje going forward sengilento ishilo. Ngifuna masithandaza namhlanje lalela lento uMongcwele akhuluma ngamanje idinga ukuthi uyikholwe. 1 uyamukele. 3 mase uyiphila. Practice it. Mawusuka la ungabe usavuma ukulalela enye into ukuthi ngiyabonga ukuthi ngelanga engangena ngalo kuKristu ngathola insindiso. Number 2, all along bekade ngingekho aware ukuthi ngihla ngifika kuKristu ngathola insindiso, ngangena ngaphuma ngafumana idlelo. So sukela manje ngiyaphambili ngibonga ukuthi uJesu malusi wami mina ngisedlelweni lami. Mesuqala uphila impilo yasedlelweni. Then close the old chapter. Ungavumeli lutho enye ezoshiwo isithi. You need to respond. Ngokuthi inkosi lento oyishilo ngiyo. Example, umethe uNkulunkulu wawucatha abafundi wayilindeni kubo. Umethe uJesu nina nokukhanya kwezwe. Ngicela ukubuza, wayilindi benzeni? Irresponsitive. Makufika nje umuntu ethi msholozi, wena umsholozi ulindele ini answer. I-answer ithi irresponsitive. Awuzama ukuzenza ukutshela into aseyiqedile. Wena okwakho okuthi yes sir and I receive I am. Umuyazi yes uma uyazi leyo nto uthi leyo isho manje I know it. I am. One thing usathana ubaba kakhuluma ngokweba isela lento elintshontshile lintshontshe ukuzazi ukuthi ubani. Lase liyeka konke okunye lathi hayi ayiqhubeka ifunction kodwa mayilahlekelwe uye kuKristu. Wasethi sontani ke khonzani nisonte. uNkulunkulu akanandaba nama gatherings. Unendaba uSathane njalo akanandaba nama gatherings. Unendaba ne-identity. Do you know your story? Ngoba akahlulwa sometimes urakasha. Uhlulwa ukuzazi. Ungaba quiet awe uthule. USathane to uyiswa yini? Uyiswa ukuthi nje kufike kwami umuntu ozazi ukuthi ubani. Ngoba amandla walele kuphela ekushoni. Alele ngoba akusithina sonke eshoyo impact. Khona abashoyo kungenzeki lutho. Igama lika Jesu lingabizwa abantu abawu5 la. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu bangene kuphume kube khona oyedwa ozothi ngegama likaJesu izinto zenzeke. Yini igama ukuthi liphuma kubantu abangafani. Fana ukhandi weight. Khula. Athi kusase ngivala kanje sesiyathandazana sonke. Ayizukushintsha indlela yokuthandaza. Uyabona imthandazo oyithandazayo i-right yanele ukuba ingenza ushintsho. Na into ofanele uyenze, hamba uyokhula kuKristu. Musukhuleka wona lo mkhuleko ukhuleka uzobona ama results angafani. Ngoba ayithi bandla lithandaza, kuyathandazwa kushawo 626 no 424 no 323. I-challenge i-weight. Zibambana kuyi-weight. Siyasho ukuthi isinda sikho. I've discovered sesiyathandazana manje. Ngangabona baba enye into isando ngasiphethwe umfundisi uXulu ephethe isando ihema, they call it a rubber hammer. Isando efaka itile ngambona eshaya ngathi into yami ngangithi ish mayishale la tile izovula ngithi beta phasha le tile hey style is too strong alifu ushange sando wavusa isiphosa kimi kanje manje ngiyasibamba yazi yethusa lento ngithi mina ngithi lesando engisaziyo mangisibamba si light silula ihema nayo kodwa iweight manje impact meshaya ama results mase kuba khona isando akudingi nokuthi azaphamisa kakhulu meke waphatha ukungowazi wandigqoka uqho masiphethe izwi
siphethe isando into eneweight. uJeremiah ukhulume ngalo wathi linjengesando esiqhekeza amadwala astubborn, uthi linjengomlilo uma ibandla libuyele emandleni ezwi kwa izwe alandisa enye into, landisa isisindo. Fake weight to a believer. Fake weight. Not many weights, weight. Phambi sizandla siyathandazana sona. Sangathi ngabe sithandaze sithi Nkosi I need your word. Ubaba uyashumayela khonke ngiziqathi yaqhuma lapha phakathi ezibinini zami. Lothi Nkosi alibust izwi in our time and our season. Then we shall see God. Tell yonke indlu ivula umlomo ithandaza, sivula umlomo sithandaza. Father, I pray. Briko shanda maya lambra kasalabai. Please pray like a person who receives. Thandaza njengomuntu owamukela amandla oyizwi lakhe. Ribroko sidabai. Ramba kaseta librahando kosh. Mandala masala brakando usala breado. Come on, open your mouth and just receive the word of God. Oh, zonke into enjoywe isitha namuhla siyabuya ngoba the devil is a liar. Lithi yonke iminyaka edliwe isikhonyane uthi uNkulunkulu ngizoyibuyisela. We serve God onamandla okubuyisela iminyaka edliwe isikhonyane. Mama. Time has come. Vula umlomo sithandaze. Khula enkosini nasemazini. Come on, pray in the spirit wherever you are and say, Lord, more weight, more knowledge. Makashata prakadola baba. Come on, declare, speak. Thandaza njengo Jabez yandisa imkhawulo yami Nkosi. Open your mouth and prayer. Thandaza njengo Jabez Nkosi yandisa imkhawulo yami. Come on, prayer, everyone, prayer. Take your potion. Go to your pastor. Time has come. The next level. Siyadlula sifundisa zokuqala ngoKristu. Sidlulela kokupheleleyo manje. Wow. Help us, Lord God. Yo. Imkhawulo yezwi. Simshayela uNkulunkulu wethu ophila izandla enkulu. Come on. Shayela uJesu izandla sonke wolo. And give him praise, glory and honor. Come on, let's give him praise. Akwashayela uNkulunkulu izandla. Ukuthi into zami isithe sintshontshile ziyabuya. Ukuthi uJesu umalusi wami. uJesu uyisango. Ngiyadlelweni lami from now going forward. And the devil is a liar. My potion is coming back. The devil is a liar. My potion. Yonke into uNkulunkulu angilungisele yona. Ngibuyela kuyo. Angikholwa nje insindiso manje. Ngiyadlelweni lami. Ngiyefeni lami.
Singathatha indawo ze-church. Simshayela uJesu izandla ishaphe kwamakhanda ethi hleli phansi. What a word. Thank you Jesus. Hallelujah. Kwakhona into ethi moya oyingcwele yehla phezu kwami. Mesuthu moya oyingcwele vuselelekile moya oyingcwele hlala phezu kwami What a revival. What a revival. Singahlala phansi bathandekayo ngenxa yexesha. Baba ayi bathandekayo. Hayi yabona namhlanje. Hayi. Yabona akakaze ngishunyayezwe kanje. Amen. Ibili zami igcwele izwi. Awukodwa nikhona nibathandekayo. Thank you so much baba siyabonga kakhulu ukusilalelela nje uNkulunkulu. Hayi ubaba uyashumayela athi ngihlele lapha phansi ethi afethu ubaba uyashumayela emhlabeni. Hayi that was so very powerful bathandeka ngicela sishayile ubaba wami izandla kakhulu kwabathandekayo igama lika Jesu. Thekwini bathandekayo ngilithanda ngenhliziyo yami yonke. Iwante esiqhatha isibanga nje nalo. Izandla ishayile ubaba. Mina ubaba wami akashayile izandla kanje. Ngicela shayile ubaba izandla egama lika Jesu. Wow. God bless you so much. Siyabonga kakhulu bathandekayo. Thank you so much Tata, thank you so much. Ayisembuliwe iscripture namhlanje. Kanti sikuphi vele manje? Uyashuma uzididect ngupho nje ubuye ingqondo ngonje ngila. Ayisimbuliwe iscripture. Thank you so much baba siyabonga nanokuthi nje usinikeze isikhathi. Bazalwane ngicela ukukhuluma lento ngesikhathi sokudla dlana ungadlani. Ngoba uNkulunkulu ukhuluma kanje we don't know tomorrow. Siphile esikhathini ongekwazi manje ukusipredict. Makwavula iopportunity don't waste time. Loda
wathi uPawulos ekhuluma noTimothy ulonda kahle kubekwe kuwena. So uTimothy wenza sure ukuthi nje uyafaka ku-storehouse. Paulos wangabe sakhuluma into eningi ukuthi uyigade nje lento oyibekwe kuwe. Ukuyafika isikhathi sokubekwa kwezinto bese uthi uyiqaphele lento ebekwe kuwe. So nje siyabonga kakhulu bathandekayo. Isikhathi